baba senza mekaningi ukukhanwa kumele ngizame kuze kube kangathi kanti mina senza mekaningi ukukhanwa kumele ngizame kuze inabenkosi ninabesilo ninabakwaMdlekombane kulo lonke likaMthaniya kulo lonke likaPhunga noMageba ngicela ukunibingelela ngiphinde nginamukele kusona stage esikhulukazi Mlaba Media nibengela yimina kuMfowakankeshenkeshe umJJ vete bafazi bakhangile sizokhuluma indaba enkulu indaba yayo lapha nenkosi uMaskandi unomgqa unomgqingi egqebo wayifuna ngoyifuma inhlosha novenhle kwayizwe inhlokomo phansi amandaba ukhuzani umfokaMbungose siyazi ke lensizwa leni ukuthi ke izokhipha isingili nayo lapha na uluve u626 umfokadubazane ngolesihlanu lwesiya kuwo siyazi futhi ukuthi imbangi yakhe enkulu igcwamele ishufu ophosa kwenyathi isanda kuthenga imoto entsha sha umacekeceke naye kumfokaMbungose uthatha isinqumo sokuthi naye akahamba yo break ibank ahambe yothenga imoto entsha sha uthenga imoto entsha sha noma ke singakayiboni ukuthi uhlobo lini lwemoto kodwa ke nje ake simbongela ake sizwe ke ukuthi wena luthini uvo lapho kwicomment ukuthi wena uthi mhlambe ihlobo lini lwemoto futhi ke usithatha kanjani lesinqumo sokuthi ke umfokaMbungose athenga imoto ngaphambi kokuthi akhiphe isingili nangaphambi kokuthi akhiphe ialbum futhi kuphi ke esingakulindela kwisingili kaKhuzani ezophuma ngayo lesihlanu ngicela udlule ngo like no share no subscribe kusayimina uMfowakankeshenkeshe kuMlaba Media ngabe kwenze njani sake kwalile uzwakala ngathi philiwe ngabe